Uthemba lonke into ba namhlanje. Uhleli nesalwa sentombi iphansi empangeni nedondotho kwesamthetho. Umkhaya wami Kunjalo mfowethu. Sempangeni. Phela umkhaya wami ungitshela abantu abaningi abazi ukuthi igama ethi Saliwe mhlawumbe laqhamuka kanjani. Hayi ngaliwa nje intombi engangitshethi ngizoyiganisa hayi sahlukana ke insizo zasengipha zambiza ngoSaliwe. Yes. Manje le ntombi ithini masibona iSaliwa sentombi sesiphumelela ngaka. Ayi ngiyethemba la yakhona bayiphatha kahle ngoba nama ngisayilandela ngazi nokuthi mhlambe impilo yawe ezothanda ihamba kanjani. Ngicela ukubuza mkhaya ukuthi khona lokho kwenzakala ku TikTok uLwandle Nkulu nomkhaya wami manje ngazi umkhaya wami inhloso zakhe kanjani lapho. Hayi uma mtshali siyathandana nje naye sokwakho umuzi ayikho into entsha ukujwayelekile nje. Lezi hibe ikhona uthini ngazo laba vele bemposte nje. Hayi ngiunderstand ukuthi iartist kodwa ke sibese sivumelana ukuthi makhwela azoshutha khona kangazise phela nami ngingaboni ngesurprise sengibona omiyane labo quality bekotela nje umfazi wami eWallet usubona umbheje wonke lokho hayi yabona mfethu kodwa ke sixoxile naye unkosikazi ukuthi hayi uzongazisa uma ukhona into ayishuthayo since iartist music video ngi-understand yes hayi yozwala mkhaya ngicela ukubuza lapha ngokomculo ukuthi abalandeli besaliwe umkhaya wami bengalindela yini kulonyaka. Sibathatha ekampanini undono yapheka manje uzorelease ngogood kulandela uGqizile emva kwalokho hayi imamba ke sizoshaya amakhanda abafana mase unyaka ujeka ngabo September years album ngoba umkhaya wami sila eJude Campus bonile ukuthi bekukanjani nje ivibe abantwana yonke lento iperformance bekukanjani mawuyirate wena. Ayi mhlambe ku100 ngayinika u95 bekukuhle kakhulu nabatwana bakhombisa ukusupporta kakhulu sike sibone ke futhi nala kuma streams ukuthi hayi cha abatwana balenza iphutha bangabe sikhiphile basupporta kakhulu. Cela bafo ungitshela imessage yodwa for umuntu oy upcoming artist ngifuna ukuthi ivukane umuntu osazoduma imessage yodwa for yena. Ngathi abafana abaphila impilo zabo bengafake impilo bengaphili ngepeer pressure mhlawumbe into emayibona kanayo bese bona kuyihlazo lokho umuntu akamukele lokho anakho ngaleso sikhathi yonke into izokwenzeka. Siyabonga mkhaya. Amen. Siyabonga mkhaya.